Ezihamba phambili indaba namuhla kuqalile enkantolo laseNdlunkulu Kazulu.Kubhungwe ngeyikubulawa kwamakhosi kwisifunda iLembe kanti kuqaqamagulo sinde kusha indlu kwaDukuza. Let's gaze indaba 1KZNTV fundalo samkeliswa ngqulunga ngibingelele mbukeli. Lingenile ke namuhla enkantolo enkulu eMgungundlovu icala elibhekene neNdlunkulu Kazulu elifakwe oNgundlunkulu Sibongile uMadlamini ofuna ke inkantolo ishaye indiva imshado yesintu yabanye oNdlunkulu besilo esikhotheme bese ke ihlonza owakhe wesilungu njengosemthethweni enza ke ezethula ummeli omkhulu kaMadlamini uthe ngaphambi kokuba ke icala liqhubeke bafuna ke sihoxe isekela lika judge umengameli uIsaac Masondo kwabe kwabandakanyeka emshadweni nesilo esikhotheme noNdlunkulu uzolaka mafu. Liqoqileke icala elibhekene neNdlunkulu yakwaZulu ebehlezi lapha enkantolo enkulu eMgungundlovu njengoba sizwileke konke kade kwenzeka namhlanje usukini uza kwethu uTebehosibisi esithatha esibeka kanti ke lithema selibuyela icala ngemuva kwekhefu nje isekela le judge umongameli uIsaac Madondo ubeke esezichitha zonke ke izicelo zethimba elimele uNdlunkulu usibongile Dlamini Zulu zokuthi ke asuke ekutheni ahlale kulolu daba njengoba wayekhona komunye umshado wesilo esisanda kwebuza lapha eshada khona noNdlunkulu uzola kaNomafu Zulu kanti ke uthe akasiboni isidingo sokuthi asuke kulolu daba ngoba ke icala alihlangene nokuthi kuhlola isimo semshado kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi kubeke sekushintsha lokho sekuvela namhlanje enkantolo ukuthi kahle hle ngemumva kokuthi ummeli omele yena uNdlunkulu uDlamini Zulu esebenzise igama elithi precluded okuyigama elisho ukuthi imshado eyashadwa ngemumva kowakhe uDlamini Zulu ayikho emthethweni kanti ke ithe inkosi yenkantolo lokho kuyadida kakhulu ngoba lokho kusho ukuthi ke kumele kushintshe yonke into okuchaza ukuthi ke yonke imshado eyenzeka ngemumva kowakhe ayikho emthethweni lokho kufaka nezingane zayo imbube ukuthi ke manje kumele kuhlole isimo sazo ukuthi ngempela ngabe zinalo ilungelo lokuthi zibizwe ngabantwana kanti ke uthe lolu daba alula njengoba libukeka kanti ke nabo abamele laba abanye abamangalelwa bakuvezile ukuthi udaba alula njengoba libukeka ngoba okusho ukuthi ke kuzoshintsha izinto eziningi babeke bona sebesiphikisa ke isicelo sokuthi ke ithimba leli limele uDlamini Zulu lifake isicelo esisheshayo sokuthi shintsha inkulumo yaso efungele ngoba manje lifisa ukuthi lengeze kuyona inkulumo yazo ukuthi ke liede lapha kuyona ukuthi lichaze ukuthi kungani lifuna kuhlolwe isimo somshado wayo imbube. Ezindabeni ze1KZNTV ngingu-Ayanda Dube ngibika ngisenkantolo ephakeme eMgungundlovu. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi ke babhekene nenselelo enkulu okulusana nokubopha abantu ababulala amakhosi kanye nezinduna. uHlomuka ke khuluma kwimbizo yamakhosi ebihlanganisa amakhosi asuka esifundeni ugu yiTheku kanye nakwiLembe uveze ukuthi ke bayichitha lento ukuthi amakhosi abulawa izinduna. Zisalokhu iqhubeke njalo izigameko zokubulawa kwamakhosi kanye nezinduna esifundazweni KwaZulu-Natal nosekukhalise izinhlaka eziningi. Lokhu sekufake inselelo kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ukuba uzama ukuqhamuka nezindlela zokulwisana nalesi sihlava. Ungqongqoshe lomnyango Sipho Hlomuka ekhuluma nezinduna namakhosi kwimbizo ebibanjwe kwaDukuza uveze ukuthi babhekene nenselelo yokuqeda lesi sihlava kungagcini ngokuboshwa kwabenzi bobubi kuphela. Ukuze silwe nobugebengu okubulawa kwamakhosi nezinduna ngoba lobugebengu sebeshilo ama-speakers ngaphambi kwami apresenta izinto ezihlukene kodwa konke lokhu ekade kushiwo namakhosi inhloso yabo ukodwa ukuthi senza kanjani ukuthi sivimbe singabophi abantu ababulele kodwa sibavimbe ukuthi bangakwenzi ngoba umuntu ungambamba umbophe ahlale endlele kodwa umphefumula uzobuya. Kanjalo nalo umele isihlalo sobuholi bomdabu inkosi uPhathisizwe Liqalile izokalisa ilakalayo ngesihlava esibonakala siya ngokuqonga njengomlilo wequbula. Kulembize bihlanganisa amakhosi asuka esifundeni ugu iLembe kanye neTheku bekhona namaphoyisa azoveza umbiko ngamacala okubulawa kwamakhosi nezinduna nasaphenywa.
Asikholelwa kakhulu kulento zama-speculations. Lezinto zokukhuluma nje out of the blue. Hayi induna zifa nje ngoba zibulawa amakhosi. Hayi amakhosi afa nje ngoba abulawa zinduna. Sikholelwa leyo nto leyo. Ngeke futhi isize phambili. Ngeke sisize ngalutho. Into eyosinisa phambili ukuthi sibheke ukuthi yini imbangela, yini le esibona ukuthi ngakwazi ukuthi yenzeke, ofakazi obukhona ukuthi lo imbangela yilo ubrigadier njengoba elapha ukholela kona ukuthi bese bekwazi ukwenza umsebenzi wabo. Safisa ukubonga brigadier kuphela. Nakuba namuhla bekuwusuku olukhulu lokuhlala kwecala lalowo isilo samaZulu uMisuzulu kaZwelithini zibonakala iziphumeli izinduna namakhosi ukuzokwethamela lembizo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaDukuza. Owesifazane waselindelani kwaDukuza kuWard 5 enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uLindeni Mhlongo uthi kubonga umdali ngokusinda ngesikhathi ke indlu yakhe abahlala kuyo ke inqonqosa umlilo emva kokuba ke ingane encane ithungeleke umlilo. Ekhuluma ke nethimba lezindaba lo1KZNTV uMhlongo uveze ukuthi ke ucela ukusiza kunoma ubani ongamsiza njengoba kushe zonke izinto ezibalekile banxusa nomasipala ukuba umsize ngokumfakela ugesi ngokusheshsha. Ubonga umdalo osinde ngokulambisa ngenkathi kusha indlu ingqongqiswa umlilo kwasha nezipahle beziphakathi. Owesifazane waselindelani kwaDukuza kuWard 5 uLindeni Mhlongo uthi bahlala bayisithupha kulendlu eshile emva kokuba umntwana ingqongqise ngomentshisi kanti bese enxusa usizo kumsamaria olungileyo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngoba sasinda sonke akekho walimalayo. Basheshe zafika cishamlilo zakwazi ukucisha umlilo. So ngiyabonga ize impilo izoqhubeka khona. Zifike ke ziucisha umlilo. Kodwa umonakalo wawusuwenzekile ngalendlela ukuthi okuningi ekusalungiseka njengama TV, ama DS, amatafula nezihlalo, ama wardrobe. Kuningi nje konakele. So manje bengicela usizo obangakwazi ukungixhasa abangixhasa ngoba impilo ayiphambili nengane ezifundayo nama-uniform ayelaphasha. Umhlongo unxuse umasipala wakulendawo ukuba ubasize baphuthumisele ukubuyiswa kwagesi ukuze bakwazi ukwenza umsebenzi yasendlini kalula. Bengacela umasipala ukuthi asheshe angilungisele kakhulukazi ugesi ngoba manje nazi nezikole ziyavulwa kufuneka sisayinele izingane njengamanje ngiyagijima ngipheke emzini yabantu. Ngoba nezinkuni phela futhi mina ke ngiyagula nginesifuba kwathiwe obathe odokotela esibhedlela angawuthinta umlilo. Okhulumeni umasipala wakwaDukuza uSipho Mkhize uveze ukuthi uma lolu daba selibekiwe kwabezinhlekelele bazolungiselwa ugesi ngokusheshsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaDukuza. Unonhlanhla Shangase ongudadewabo wesilisa ominze ngesikhathi ezama ukwela ibloho endaweni yasemzinyathi ke uthi banovalo bengumphakathi kule ndawo kokuphepha kwabantwana besikole njengoba ke ibloho abalisebenzisayo lingekho esimeni kakhulukazi njengoba sesubela sakusha izinsuku zokuvula kwezikole. Ushamase kusho kanje ngekumuva kokuba kutholakale ke isidumbu somfowabo owaminza ke ngeledlule ezama ukuwela lo mfula notholakala ngemuva kwezinsuku ezintathu anyamalala. Isimo sezulu esingesihle esihlasela isifundazwe KwaZulu-Natal emavikini edlule sishiye kukhalwa emndenini eminingi kulesifundazwe. Omunye wayo owawashangase emzinyathi nosemanzini ngemuva ke kokuminza kwendodana yabo eneminyaka engama-45. Unonhlanhla Shangase ongudadewabo kaMufi uchaza ngokwenzekile. Umfowethu ngilamayo umuke namanzi ngolesihlanu. Kathi kunezimvula ezinkulu. Afike wahlala lapha ngaphesheya komfula. Kushuthi nje wesacabanga yabo ecabanga ukuwela. Enalokho ukuthi awele noma angaweli yini. So kwaba khona umfana oqhamukayo ophethe ifoni ekhanyayo. Wasemcela ke lo mfana ngicela ungikhanyisela nami ngifuna ukuwela nawe. Ayike umfana ke wephethe oplastic ephuma elokhonjeni ephuma emsebenzini. Efike ewelisa oplastic bakhe bese ethi bhubusani ngizokukhanyisela ke bese uyawela kodwa lamanzi maningi. Mina ngiwelile uyinganeke lo uyinganeke kunobusani ke lona. Ayike ebese ke umfana emkhanyisela ke sa ehamba engathi ula ngaphambi kwakhe umfana yena uza ngemuva. Esingakunderstandanga ukuthi ngenkathi ephunyuka ke akubange kusaba khona msindo lutho ngoba umfana kezwanga wathi uyaqamba yaphenduka akasekho ubusani semukile.
So wahlala nje kakhulu emanzini singamtholi, siye samthola ngosuku lesithathu. Selimele nje kakhulu impela. Inkinga yokungabi sesimeni kwengqalasizinda yamabloho isaqhubeka nokuba nomthelela ezigamekweni ezifuze lezi njengoba ke lo mphakathi wakule ndawo uthi ke lesi sigameko sesibafakele itwetwe ngokuphepha kwabafundi abazolibangisa ezikoleni njengoba ke kuphoqa ukuba basebenzise leli bloho kwazise isimo sezulu kasikabi sihle. Lo mndeni uphinde ke wanxusa noma ngabe ubani ongabalekelela ukufihla ke ithambo labo kwazise bangumndeni ongathatha intweni. Alikho esimene sikahle sisilela bridge. Ali ngoba kahle lela bridge kufanele phela engaba amanzi ahamba ngaphansi, ibridge libe ngaphezulu. Manje amanzi ahamba ngaphezulu. Yabo malina kakhulu. Amanzi angazi kuba yenye into ongeke uyazi. Ngoba ngisho nje namanje nje mawuwela lapha yana ebridgeini ukweqiwa amanzi la kuyingozi enkulu. Isikakhulukazi kunane izingane zesikole ziyawela lapha yana kunzima yazi zize ihambe ehlofe emahlathini ingane zala yeningi ifunde emandosi. Zihambe emahlathini ziyojikeleza ngale manje ifike esikoleni ziyeke nali ibridge la eduzane ngoba linamanzi. Singanxusa kakhulu ngoba yabo njengamanje nje asazi ukuthi kufanele kwenziwe njani. Asazi nje ukuthi kuzothathwa nihlanganiswe nani njengamanje. Singajabula kakhulu ukuthola usizo kakhulu. Nanokuthi nje ngendlela esicela ngayo usizo besifisa ngisho ukuthi engathi singasheshe simfihle ngoba bese ngasekho kahle usehlale kakhulu emanzini. Ngenkathi ekhishwa sizwile thina ukuthi akusekho kahle. Manje nje engathi Nkosi amasithola usizo bengathi ukuthi ukusheshashesha. Ingaphezulu kwama21 imiphefumulo elahleke ezigamekweni ezili18 zakamuva lapho ke kumuke kwaphinde ke kwaguliza abantu esifundazweni. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu usoxwayiseke umphakathi ukuba uqhubeke nokuzivikela kwazise lesi simo sezulu esibi sisalindelekile namuhla kusihlwa. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni saKwaZulu-Natal uthole umbiko oqhamuka kumathimba abhekene nenhlekelele kwisifundazwe sonke oveza ukuthi isimo sezulu esingesihle kwisifundazwe lokhu kusukela ngenyanga kaDisemba isiyenze umonakalo omkhulu esifundazweni. Ngokwalombiko kube khona igameko ezu205 kwisifundazwe okubala kuzona imimoya enamandla ukuphazima kombani, imililo kanye nezimvula ezinamandla ezidale ukuba izindlu ziwe. Kwase futhi kuphinda kube khona igameko lapho kugwiliza khona abantu. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubu ngesethekwini. Bukelike esithishelele eyitolo sophinde sibuye futhi. Phinde sikwamukele mbukeli usabukela izindaba ze1KZNTV. Ukhala ezimathonsi umphakathi wasethethe kuwathu ngaphansi komasipala wakwaDukuza enyakatho neLikamthaniya njengoba umasipala usuqalile ukudiliza izindlu zabo abanye ke bamiswa ukuthi baqhubeke nokwakha izindlu kule ndawo okuthiwa ke ingeke amasipala. Omunye kwabemiswe ukwakha uNjabulo Mdletshe uthi ke inzima impilo noma bezithola ke isimo bebhekene naso njengoba bebona imali yabo abayisebenza kanzima imuka nomfula kwazise ke impahla okwakha basebeyithengile isitshatshalaliswa ke imvula. Ukhala ezimathonsi umphakathi wasethethe kuward 2 enyakatho neLikamthaniya ngaphansi kwamasipala wakwaDukuza njengoba umasipala usuqalile ukudiliza izindlu zabo abanye bamisa ukuthi baqhubeke nokwakha izindlu kule ndawo. Ongomunye wabamiswa umasipala ekutheni baqhubeke nokwakha kule ndawo uNjabulo Mdletshe uthi sinzima isimo abhekene naso njengoba athenga indawo ngonyaka ka2019 kodwa kuze kube manje akuqhubeka ukwakha kuyona le ndawo njengoba amiswa umasipala wakwaDukuza. Ngonyaka ka2019 ngathenga indawo komunye womdabu waseNdiya. Kwathi ke sekuphela unyaka ka2020 sengithi ngiyaqala ukwakha kwafika abakwaDukuza municipality bangimisa kwathiwa indawo ekamasipala. Njengoba nibona nje la izinto zami selokhu zahlala from July last year abanye sebeze bayintshontsha ucement usuze woma. So ke uma sifuna ingcazelo ukuthi umasipala
ukuthi kanjani ngoba thina sayithenga indawo lo baba lo waze wenza iaffidavit emaphoyiseni wasitshengisa nelinye iphepha ayethi itayitela ke mina ngilazi itayitela ukuthi linjani ngibheke ku 40 years kodwa akaze ngilibone kulula ukuthi uma ungitshengisa into othi itayitela uzuwenze neaffidavit incwadi efungelwe emaphoyiseni ngisuke ngikholwa ukuthi ngeke uzungirobhe futhi akekho umuntu omdala ongangami ongavela athatha imali yakhe ayiphonse esikhotheni ebazi ukuthi indawo kamasipala so wafika kumasipala wasimisa la akumina ngedwa bakhona nabanye omakhelwane bami abakhona wasimisa wathi indawo eyawo so ke kuze kube imanje sizama ukuxhumana ke nezimeya ngibhala ama-email ngenza yonke into impendulo singayitholi kuze kwaba late last year lapho ke abaze bazama khona ukuphendula base bathi asifike sizobuka ukuthi umuntu nomuntu uaffecteke kanjani sisalindileke namanje ukuthi bebuyele kuthina bezosichazela ukuthi yini eyenzakalayo kuzokwenzakalani ngoba kuyasho ukuthi wasizosuswa uma sisuswa ke umbuze sibuza ukuthi uma sisuswa sizoyiswaphi ngoba ayikho enye indawo esinayo sesithembile nathi ukuthi sesisoba namakhaya nabantwana bethu kodwa umasipala awusiniki incazelo eziphelele ngoba lo baba esathenga kuyena uyaphila ukhona akafile ongomunye wabanikazi bomhlaba uTrevor Ramkhasin uthi le ndawo eyomndeni wakhe badayisela abantu ukuthi bakhe kule ndawo ngoba kungeyabo umasipala ukaze ubakhokhele imali ngalomhlaba one of the shareholders la kule ndawo si umndeni ewu4 ifamily lethu salithenga dala yezeko ngo1940 oma great grandfathers and kubalungu sine title deed of transfer everything so into sayenza basikhathi khamba isikhathi endawo yayingathuthukiswa so sacabanga ukuthi haya sifaka abantu njengale ndawo nje lo line oya straight lana owakithi so mina ngabafaka abantu le ndawo concern ngayo ekaMalume Daya uMalume wami uDayaram Imreth uyisihlobo naye yena ke akabafaka ngabantu wenza umgomo nje wathi umuntu mayefuna uthenga isite again akaqede ukukhokha before akhe so ingakho indawo yayi vacant umasipala akaze kudiscusswe lutho akase sikhokhele for indawo okhulumela umasipala wakwaDukuza uSipho Mkhize uthi bengumasipala baziboni besephutheni ngokudiliza izindlu zaseThethe ezakhiwe endaweni lapho umasipala kufanele afake khona intuthuko ngokuthi akhela abantu imixhaso ube eseveza nokuthi abantu abayeke ukuluthwa abantu abadayisela umhlaba ngokungemthetho kodwa abantu abafike kumasipala bazobuzisiza ngaphambi kokuba bathenga umhlaba sesifisa ukuveza njengomasipala ukuthi asiziboni sisephutheni makukhona lemizi esidilize Thethe ingoba ayiveli kwi-township master plan umhlaba waseThethe wathengwa ukuthi kwakhiwe izindlu kusukela ngo2016 umphakathi uzokhumbula ukuthi kwake kwaze kwaba nezibhelu ezamisa idolobha lonke ngo2018 abantu bebuza ukuthi iziphi izindlu zabo manje sesibhekene nabantu abenza ukuganga ababone intuba mabezwa kuthiwa umasipala nazi indawo ezithengile bahamba bayobeka izakhiwo zabo belwisana nento esihleze siyisho sokuthi siyacela ukuthi imhlaba ingathengwa ngokubugebengu ngoba egcine nemphakathi eshayekayo labantu esibasusayo kulezi ndawo asibasuseli nje ukuthi umasipala uthanda ukususa abantu umasipala uthanda ukubona abantu bengenazo izindawo zokuhlala kepha nathi sibanjwe incindezi yokuthi kufuneka kuleya ndawo kube nemigwaqo kufuneka kuhamba amapayipi agesi nendle njalo njalo manje indawo esekwakhiwe kuzona zichaza ukuthi shothi 1 asisakwazi ukuqhubeka nokuthi sifaka ama services number 2 sekuphazamiseke iyield yendawo isibalo sezindle kumele ngabe ziyakheka njengoba sisalokhu sinalomdonsiswano nalomphakathi so sesene singabaluleka ngakho ngoba njengoba sesidiliza nathi ngoba sinesiyalelo senkantolo ukuthi asidilize esihleze sikugqugquzela nje emphakathini wethu akwaDukuza namaphethelo kulaba abathanda ukufika bezohlala kule ndawo eyidolobha sithi umuntu mayibonisa indawo nje ebonisiza ngicela ukuyichaza kanjalo noma ebona umuzi thizeni abone ngazuthi awusetshenziswa engafike emasipala kaDukuza eka housing afika asho ukuthi ngibonisa akhiwo esinje noma ngibonisiza esikanje endaweni enje ku-check ukuthi ingabe sikamasipala noma sinomnikazi yena isikhathi ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ekwaDukuza.
Ukhala ngokuhlala ngobumnyama ke kusukela ngolesine umphakathi okwelinye lamalokishi eMgungundlovu eAshdown ukulandeleka ukuqhuma kwetransformer ekhona kuleya ndawo. Lo mphakathi ke uthi sinzima isimo njengoba kubole ukudla uphoqelekile ke nokuthi uthenge izitofu zaparafini kanti ke uthi ke izinkinga zagesi into evamile kule ndawo kepha akulula ukukhalaza. Ziyaqhubeka nokwanda izinkinga zagesi enhlokodolobha esifundazwe eMgungundlovu kondongazibovu njengoba umphakathi wase-Ashdown ukhala ngokuhlala ngobumnyama kusukela ngolwesine kuze kube imanje awukabuyi. Amalungu alomphakathi athe ahlukumezekile kakhulu ngokuhamba kwagesi isikhathi esingaka kanti ophoqeleke ukuba athenga izitofu zikaparafini. Isiphathi kabi indaba kagesi usuno uhamba ngolesine until to now. Shuthu lesine lesihlanu umgqibelo isonto. Msomluko namhlanje yabona nje vese siphuma nothenga ama-prima stove nabantu la bezosinyusela abafuna imali 500 imali enkulu so nje sihlumezekile nje kakhulu ngendaba yagesi wala ayikho into eshile engakusho nje inyama ibole yonke ama-fridge awasebenzi everything nje endlini ifactor ufana uphume uyobole uyocela umakhelwane abanogesi ubuye uma uyacama ufuna ukupheka ufana uyocela amakhelwane ubuye nokudla uqhubeke upheke usawenza impilo lo ifisayo endlini ekhaya lakho as long ugesi unawo. Lo mphakathi uthe baningi abantu abaphakelwa yilo gesi ngenzeka kuba uyasindelwa kanti ukhethe imizi ngendlela ohamba ngayo. Uyaqhuma mana usuqhumile okubhlungu kakhulu uqhume abanye kungaqhumi hayi yonke ilokuzana singazi ukuthi kwenziwa yini into esiyibonayo nesicama ukuthi leli site lethu lipower isebenza imizi eminingi kakhulu la ngenzansi mningi kakhulu izoshona lapha enzathi emadolini likhuphukiye lapha phezulu nje sisebenza indaba nje ukuthi ungibona nje ngiphuma ukuthenga ilight ngiphuma ukuthenga amakhandlela ngiphuma ukuthenga iayini ingane ziyavuka ekseni kuyasetshenzwa la ekhaya azisa ayini acama ngunese ehamba engaayinile silinyalelwa ama-fridge kuningi osekonakele nezingane siyacabanga bazovula esikoleni ukuthi ngathi into esazothatha isikhathi siyacela kakhulu usizo noma sisazi isimo sethu singabantu abamnyama abangathembekile kodwa sicela usizo nje singasizakala kanjani. UNonjabulo Hlela uthe sekaningi ilungisa le transformer kepha umehluko abawuboni ihlale ihlupha umphakathi. Sinenkinga kakhulu ngalogesi wala njengoba niyibona le transformer ilapha yaphezulu isekwesithathu yilapha yaphezulu yaqala phansi yaqhuma bayibeka phansi nendawo yaphinde yaqhuma njoba ilapha nakhona futhi yenza futhi the same thing futhi and uma ngabe ku reportwa ukuthi enene akulindwe insuku ba 7 days ukuze bakwazi ukuthi enene bazolungisela kanjani kufanele ukuthi kulindwe 7 days yini evimbile ukuthi enene bangezi manje ukuze bazolungisa lapho. Kanti okhulumela uEscom uGugu Dumakude uthe impela iyaqhuma itransformer futhi sekungisikhathi sesibili kwenzeka wathi imbangela ukuthi iyasindelwa kanti nokuxhuma ugesi ngendlela engekho emthethweni kudala umonakalo omkhulu. Uthe bathatha isinqumo sokuthi bahambele umuzi ngomuzi beyohlola ukuthi bayakhokhela yini ugesi wathi angeke bazibalenze iphutha bawubuyise uma bebaningi abantu abafake ngokungemthetho. UMadonsela uthe bazozikhipha izigubhu zikagesi uma bethola ukuthi ungokuntontshwa balungisele labo kuphela abawukhokhelayo. Ezinabeni ze1KZNTV kubika uAndadube ngibika ngise-Ashdown eMgungundlovu. Umnyango wemfundo eyisisekelo kuleli usukhiphe istatement uveze ukuthi ke angeke isashicilelwa kumaphephandaba noma isakazo kwabemthombo yabezindaba imiphumela abafundi bamatikletsheni ka2021 lokhu ngenxa yomthetho ovikela ulwazi lomuntu oluyimfihlo oqala ukusebenza ngomhla lulunye kuNtulukazi onyaka odlule. Abafundi ke bazokwazi kuphela ngemiphumela yabo ukuthi ke bayolanda istatement esikoleni bebefunda kuzona. Ababukeli ke ekhasini lethu la Facebook elithi ke 1KZNTV News baphawula kangalesi sinyathelo abengokuqala ngqa ukuba kesenzeke kulelizwe. Usimangele Jiyane ukuthi kahle nezinga lokuzibulala kwezingane lizokwehla kakhulu ngoba ke kuzokwazi yona nomndeni wayo uma ke failile noma iphasile. Uthobeka yena uthi bebevele benza umbhedo kwasekuqaleni ama results ambe kumele abone izwe lonke cause umntwana akazilandele njengakwamanye ama grades. Usiname Thembu uthi kuhle lokho. Uthabani Bhele Ntuli uthi kwakuvele kubheda nje kwasekuqaleni. Umosamthethwa ke uthi kanti izingane azifundiswa yini abazali kungane kuhulumeni ekubeka eceleni ukubaleka komzali ukukhuliseni ingane lempi ayivivisayo iyolwaphi.
Umpumeso unqandile Mtshadu uthi yena kube babasendela noma ama SMS kuqala umuntu ke ehambe sezazi lo upheni yokubona abanye sebejabula phambi kwakho wena ungaphumelelanga kuzoba nzima bakithi ezinganeni zethu. Ukholiwe Khambula yena uthi siyabonga sophumula ukuthi ingane yakina ngiyibone la ephepheni ekhambe kanjani. Ulunga Mdletshe uthi kuhle kakhulu. Umsholi Sholipho umzukulu kaThalithe Gabadela uthi ke umbhedo lowo siphethe ngonothando Mdletshe yena ukuthi umbhedo lona kuyoba njani ke sebejabula abangani bami mina sengisoko wonke umuntu nje useyabona ukuthi angiphumelelanga. Bukeleka siphinde sithi shelele etolo siyabuya futhi. Sikwamukele ke mbukeli usabuka zona indaba zo 1KZNTV asibheke futhi engosini yezomnotho. Irandi lu 15.95 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libo 21.57 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 18.3 cent maqhathaniswa neeuro yaseEurope igolide lona libo $1,803.49 cent ounce kuthola ngahluziwe wona $80.80 umphongolo. Bukeleka sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe iSenegal lephuleke izihliziyo zabadlali kanye nabathandi bebhola baseZimbabwe ngesikhathi kelishaya liqembu kumdlalo weqoqo B lomqhudelwano wamazwe ase-Afrika izolo ntambama. Iqembu lesizwe ke laseSenegal lidonse kanzima kwaze kwaba ke lithola ipenalty ngomzuzu wokugcina okuyiyona ke indlela elinqobe ngayo amaphuzu amathathu evalelwe ke phakathi ngukapteni wayo uSadio Mane. Yize ke iZimbabwe isiqede kahle isombe sokuqala kodwa ke ibuye yehlisa ngasekuqaleni kwesibili umdlalo kwabuyela ekuphatheni ngokugcwele iSenegal kanti ke okuphule izihliziyo zabaseZimbabwe kube ukuthi ke ipenalty inqobise ke iSenegal ishaya ngomzuzu wokugcina isikhathi esengeziwe ngonompempe. Buke nasi isimo sezulu sikalindeleka osukwini lakusasa. Bukeleke ilezi besikuphathele zona mina nawe sihlangana futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.